Jesu Kristu inkosi, Baba umpostoli, ngithanda ukubonga uNkulunkulu Baba ngaleli gama lethu Jesu Kristu inkosi elivula iminyango yonke. Baba uNkulunkulu sengivulele umnyango wase-Home Affairs, uNkulunkulu ngamandla akhe. Umntwana wami ubengena-certificate kusukela wazanywa, isitifiketi obenaso bekungasona isitifiketi sempela. Kodwa uNkulunkulu emuhle, kungenzeki i-ID, kungenzeki lutho. Kwafanele ukuthi aqale phansi ayothola ikhadi esibhedlela la wazalelwa khona. uNkulunkulu-ke muhle wangilekelela umzukulu wami esena-22. Uma ngifike e-Home Affairs nasi isitifiketi sakhe. Baba, ngiyamkhuleka uNkulunkulu, ngiyamphakamisa. Uyikho konke, ungusomandla. Akekho njengaye. Ngiyabonga kakhulu Baba uNkulunkulu. Esengathi angasimisa njalo kuleli khaya leZwi singasuki. Khulekele ukuba uNkulunkulu akusize Baba. Nawe uhlale njalo kuNkulunkulu. Akwambulele izambulo njalo. Kanye nomama siyambonga uNkulunkulu ngayo. Sinilethelwe inkosi, siyabonga. uNkulunkulu anisize egameni likaJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngibona sengisende i-emoji. Osami ngiyaxolisa kakhulu Baba, ngiyacela ukuthi Baba ngixolele. Cela noNkulunkulu ukuba angixolele. Angazi ukuthi sendeke kanjani, mhlambe icindezelekile ngoba ngike ngathi ukuzumeka ngiphethe ifoni. Baba ngiyacela ukuxolisa kakhulu. Ngibona i-emoji, sengibona nemibhalo eminingi lapha ngezansi ebhala ukuthi only admins can send message to this chat. Angazi ukuthi kwenzeke kanjani. Uma ngabe ngithi ngiyayikhipha ayikhipheki, kodwa i-emoji sengiyikhiphile. Baba ngiyathanda ukuxolisa kakhulu. Jesu Kristu uyinkosi Baba. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya leZwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, ngiyabingelela. Uthi uJesu Kristu inkosi. Baba ngihlushwa izinja ekade zingcolisa phambi komuzi wami esangweni. Zingcolisa zishiya yonke indawo, zishiya ikhotha zizongcolisa zikhulule esangweni lakwami. Ngikhathazeke kakhulu. Ngikhathazeka njalo ngisusa lo doti. Ngelinye ilanga nginomakhelwane wami ngabiza igama ngathi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngaklina kahle lapha kade sezikhulula khona izinja zingcolisa ngohlobo olumangalisayo. Kusukela ngalolo suku ayiphindanga izinja zeza zazoyikhulula, aziphindanga nje kuze kube manje lobufakazi sebuney'nyanga mhlambe ey'dlulile ku-5. Izinja zisangcolisa inhlobo egeyithini lakwami. Nalo makhelwane wami enganginaye waze wafika ngelinye ilanga wangifakazela wathi, hayibo, lezi zinja kade ngcolisa lana. Ngathi mina zagcina ngaloluya suku mhla sikhuleka, ngikhuleka ngibiza igama ngithi uJesu Kristu uyinkosi phambi kwaleli sango. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ngiyabonga ukuba sekhaya leZwi. Ngiyabonga nokuba sentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngibingelele nasendlini yeZwi likaJehova. Ngibingelele uBamtsibande. Ngibingelele uMamtsibande ngokuvuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngithi ake ngithole ubufakazi bukaNkulunkulu ekuseni ngalo mkhuleko. AbaseRoma 10:9. Ngacela, ngakhuleka, ngicela noBaba uMtsibande angikhulekise. Nansi ingane, umzukulu, ule Pretoria North. Ngashayela imoto yenkampani uku-intern. Kukhulu kuyeza kuyanyelela. Uthi ubemele umsebenzi izolo esise-MA ngobuka-HR. Uyafundiswa manje umsebenzi. Bamtsibande, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe.
Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu. Hawu, uJesu Kristu inkosi. Ngisamncenga-ke, ngisakhuluma naye ukuthi akangene entabeni yelo kaJehova kuyabonelelwa. Eyasikhulekeni kuyenzeka. Ngalo mkhuleko kuyenzeka. Kuningi ngisakha phezulu kanti akufanele. Ngiyabonga. Usuku lwakhe lokuqala ngimbuka emsebenzini ngayo le moto, wangikhumbuza uNkulunkulu, wangikhumbuza uJehova ukuthi ake ngibonge kuba mtsibande, ngimbonge uNkulunkulu ukuthi kwenzekile. Angifuni ukumnyatha, kuningi kodwa uNkulunkulu thembekile kumuntu omethembayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ekuseni ngiyabingelela uba Mtsibande nomndeni wakhe, ngibingelela ikhaya leZwi, ngibingelela indaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ekuseni ngithanda ukudlulisa ubufakazi. Kuthe obaba kade bezoya eBergville, kwaba nombono, kwaba nesifiso sokuthi ngingene emkhosini. Ngangena emkhosini ka-3 days. Kuthe ngikulowo mkhosi ka-3 days, osukwini lesibili ngaphupha kunabantu engathi bayangigwaza entanyeni. Ngathi uJesu Kristu inkosi. Ngihamba nomntwana wami, engathi ngangiye enkonzweni. Lo mntwana wami engathi ugqoke izinto ubhangqile. Ngathi hawu, lethu yini uthanda ukubhanqa iy'mpahla? Engathi ubhanqa ungcolile ngaphansi ngaphezulu wafaka okuklini. Kuthe kusenjalo sekudlulile kulabo abantu laba ngathi bangikwazi entanyeni. Ngaphupha futhi engathi ekamerweni lomntwana wami lo kade ngimbuze ukuthi yini ethanda ukubhanqa iy'mpahla, engathi kunoba mtsotsi, labantu laba abafishane. Ngikhona ephupheni ngambona lo muntu ehlezi phezu kombhede wakhe umntwana. Ngagijimela ukuyongena endlini. Nengigijimela ukuyongena endlini, kanti ngizothi ngiyangena endlini, yena ihlangane naye edining room useyaphuma, uzophuma umnyango wasekhishini. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngibuze kubantu ababengathi bayasebenza emnyango kwami ukuthi niyambonani lo muntu lona? Bethi abantu asimboni. Ngithi mina uJesu Kristu inkosi. Ngibachazele ngithi uba mtsotsi. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ngalo mkhosi ekade ngingene kiyo. Kuthe usuku lesithathu bese ngibonga ukuthi inkosi, ngiyabonga ukuthi ungikhiphele iy'lwane ezisemzini wami ngoba bengazi. Bengizothisha bethi ingane yami engathi ayisezwa, yona le ngane yami le kade ngibuza ukuthi ingane ithanda ukubhanqa impahla, kodwa bengazi ukuthi ingane ingasezwa. Kodwa ngibonile uma ngabe ngena emkhosini ukuthi kushuthi ile nkinga bekuyilesi silwane kade sesibusa phezu kwempilo yakhe. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ngoba uNtsibande osifundisayo njalo. Ngiyabonga ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ambusise, ambiyele ngogange lakhe lomlilo. Siyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela baba uqala ngokuxolisa kuNkulunkulu. Baba, ngiyacela ukuthi angithethelele. Ngiphinde futhi ngicela ubaba ukuthi angithethelele kakhulu. Ngiyaxolisa. Kumele ngabe i-report ngayiletha Sunday. Ngarephothela ubaba ukuthi ngizoya ekhaya emngcwabeni. Ubaba wakhuleka kakhulu, wafafaza igazi lenkosi uJesu. Namhlanje baba ngabe kukhulunywa okunye, futhi mina ngabe ngiyayisola ukuba kuthiwa ngikurephothelanga baba, ngoba ngabe kunemphefumulo eminingi eyalahlekayo. Sithe sisetendeni ngenkonzo ngosuku lomngcwabo, kwaqhamuka imoto ka-Avbob ize khona ekhaya. Abazi imoto bathi udrayiva yini simhlulile, isimphunyukile omunye wabo kulaba abazi imoto. Uthena omunye wathi indlela ebhreke ngakhona ibhreke yaze yanyakaza. Le moto baba yazi igijima ngendlela eyisimanga, ibheke ngqo etendeni lapha kukhona khona abantu. Ingakho ngithi namhlanje ngabe kukhulunywa okunye. Ngiyambonga uNkulunkulu ngoba yayiyogibela phezu kwabantu. Ngibonga umkhuleko baba owangenzela wona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibiyelele uNkulunkulu baba. Ngiphinde futhi baba ngilethe okunye futhi baba okwenzeka. Ngiyambonga uNkulunkulu ngakho ukuthi ukhazini wami bekunabazali basentabeni endlu kaJehova yabonelela. Kuthena nje sebethi sebeyahamba, kwaqondana nokhazini wami wavetane wama. Wathi ukhazini wami bangcwele,
wathi uma kukhona nina siphephile. Wathi siphephile uma kukhona nina. Wathi noma bengasidwebela umugqa. Wathi kodwa uma kukhona nina siphephile bangcwele. Waze wathi ningamalangabi omlilo. Esho kubazalwane basentabeni indlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Siyambonga kakhulu-ke baba nanokuthi endaweni ngizwile ukuthi kushoniwe kwamakhelwane. Ngizwe ukuthi kunabantu endaweni abangayanga kulowo mngcwabo, bakhetha ukuthi beze emngcwabeni wasekhaya. Bathi nje bazoza emngcwabeni lo wasekhaya. Siyambonga baba uNkulunkulu. Abanye bayikhulumelile-ke bona ukuthi bayafisa, bayathanda ukukhonza kuleli bandla esikhonza kulona. Omunye womama, ogogo, oyisihlobuze wathatha ngisho inamba yami. Nabanye ngithathile inamba yabo. UJesu Kristu inkosi baba. Siyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Baba ngiyabonga umkhuleko ongenzile wona. Bekuningi bengingakushera. UJesu Kristu inkosi.